Namukele ngisakuthi kuyona ke i-channel lana ke kwesinda kuyehlela ke emndenini ke walaphana ke eMvoti njengoba ke kade ke ime ivakashele khona ke kodwa ke ake sikulandise kabanzi ngalo lolu daba. Kuthiwa ke kushaqeke bonke abantu ke bomphakathi namalungu ke amanye omndeni ibhungu libulala ngesihluku ugogo walo. Kuthiwa ke izwakalise ukushaqeka nemeya yalaphana ke eMvoti ke umnumzane GZ Malembe ngesenzo ke sebhungu elibulaleke ngesihluku ugogo walo. Laphana ke ngokubika ke kukamasipala waseMvoti lokhu ke kwenzeke ngosuku olwandulela ke uncibijane ngamanye amazwi olwandulela ke wona ke uNew Year. Umzukulu ke ehlasele ke laphana ke ugogo wakhe wamgwaza ke wamanxeba ke amaningi wase ke eyamnquma. Lo mzukulu ke obeneminyaka ke balelwa ke laphana ke kwengu-20 amashumi ke amabili akagcinanga lapho uqhubeke wabasa ke umlilo ke egcekeni lapho ke ashise khona ke amathambo kagogo wakhe. Ukuqhubeka nje lolu daba sizokucaphulela ke laphana ke omunye ke okade ke elandisa ngalo lolu daba. Kuthiwa ke ngesikhathi ke amalungu omndeni ke nomakhelwane ke bembuza ukuthi ke ubeshisani ke kuthiwa ubatshela ukuthi ke uthosa ingulube kubika kubona ke abakamasipala ke wakhona laphana eMvoti esitatimendeni kutholakala ke ngokuhamba ke kwesikhathi ukuthi ke empeleni ubeshisa izinsalela zika ninankulu. uMalembe ke unxuse amaphoyisa akhona ke laphana ke eGranskop ukuthi ke alusebenze ke ngokukhulu ke ukusheshsha lolu daba ukuze ke nemndeni ke noma ke nomndeni kamufi uzothola ke ubulungiswa kulona ke lolu daba. Ngenza kwethu bengifisa ke uphawula kwakho ke ngizowena ukuthi ke uphawula uthini ngalo lolu daba la kwi comment section ngezansi. Ungakhohlwa ukulike le video uphinde usubscribe kuyona ke i-channel.